Ngibe ingxenye ye-ecosystem enkulu kakhulu, odokotela, abahlengikazi, i-physiotherapists, kanye nochwepheshe abasize ukukhulisa uhlelo lwe-ECMO eminyakeni eyi-15 edlule e-Apollo Maine. Sisebenzise le ndlela yokwelapha esaqhubekayo ngokuphumelela okukhulu ezigulini ezingaphezu kuka-300. Siyisebenzisile njengendlela yokusiza ukufinyelela ekutshalweni kwezitho, kodwa futhi njengendlela yokubuyisela impilo ezimeni ezahlukene ezifana ne-AIDS. Siyisebenzise ngempumelelo enkulu esikhathini se-COVID lapho sibe nempumelelo engaphezu kuka-70 ezigulini ezelashwayo phakathi nobhadane lwe-COVID. Siphinde sayisebenzisa nasezigulini ezithole ubuthi kanye neziguli ezilimele eminyakeni edlule. Ezigulini ebezithole ukuvaleka kwenhliziyo noma ukuphefumula, okwaziwa ngokuthi i-CAR noma i-ECMO Assisted CAR noma i-ECPA, imiphumela yethu ibe cishe ngu-33 wempumelelo, kanti emhlabeni wonke ungathola cishe u-28. Futhi kulo mzamo, sibe nezingcingo ezivela ezibhedlela eziseduze nesifunda saseTamil Nadu futhi ngesinye isikhathi, ngisho nakwezinye izifundazwe lapho ithimba lethu liye lasiza khona kokubili ukuqalisa i-ECMO okude kanye nokusiza ithimba lapho ukuthi linakekele lezi ziguli noma lizidlulisele lapha uma kwenzeka zidinga ukufakelwa kabusha. Lokhu kube ngesinye sezici ezanelisa kakhulu emsebenzini wami wobungcweti ukubona iziguli ebezingase zibe namathuba acishe abe ngu-0 okusinda ukuze zibuyele ekhaya ekuphileni okuvamile, futhi ngicabanga ukuthi lokhu kube enye impumelelo enkulu yesibhedlela sase-Apollo Maine.